Whoever's the minister of police fute ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba akaphi kufanele uzishaye Amadoda namahlanu kuKhosi FM ingoma kaDuma kahle sanibonane Friday lapha esigodini sikaDuma kahle uyena sigiya naye namhlanje okhosini usahleli nami uZila Madladla lalela sifuna ukwazi ukuthi ubusy nani Duma kahle kodwa ke asiqale la bingelele umlaleli wokhosi Wena uthando sibalo wedlula wenu labafo wenu Wena uthando sibalo wedlula abafo wenu Wena uthando sibalo wedlula abafo wenu Wena uthando sibalo wedlula abafo wenu Unasemsebenzini awungafaka bakini ufaka sibalo uthando sibalo wedlula abafo wenu wena uthando sibalo wedlula abafo wenu wena uthando sibalo wedlula abafo wenu ngizosuka ngibhimbe ngithatha ukujoyina kodwa hayi impela ngangena kamnandi Duma kahle kuKhosi FM ubusy ngani nani manje uDuma kahle ngithanda ukubingelela kakhulu umhlaba wonke balaleli bonke boKhosi FM umsakazo omkhulu mina ubumsakazi yaba khona emhlabeni lokubingelela uDuma kahle uzala intombi yakaMasondo nensizwa yakaNkosi Friday eScotland sasengoje uDuma kahle njengamanje ibhizi album yakhe entsha eyithi album eshisabe engenzela imanga kakhulu njengamanje ngoba kuyimanje nje ngila Newcastle ngizoperforma khona Ngizosuka Newcastle ngizoperforma Friday ngizosuka Friday ngiperforma eNquthu ungijabulisa kakhulu ngoba ngizoperforma la Newcastle ila engaqala khona ukucula ngiqala nje ukucula so ngawuthi album isibusiso kakhulu kumina futhi namhlanje ngiyodlala umcimbi wokuqala eFriday ngakithi la ngiqashwe khona uMasipala so ngicabanga ukuthi le album isibusiso kakhulu kumina ngimuntu ngizobhika kakhulu nakusasa nginama performance engiwenzayo kwamaphumulo ngizobe ngikhona olundi ngizobe ngikhona naseqhudeni ngizobe ngikhona so ngibhizi ngipush album yami entsha engifana ngikhipha ethi phakathi komhlalo nembeleko eyithi album engizisho ngabani ingoma zakhona ngoba abantu bayayithanda zonke nje i-album nje eyaziwayo umhlaba wonke futhi abantu abayithanda kakhulu futhi indlela bayithenga ngayo nami iyangijabulisa kakhulu Awusingeneke kwiquiz namhlanje sigiya naye uDuma kahle sesichazelile ukuthi hayi phezukwa i-album phela kubusy uready Duma kahle na Ayingazalwa ngiready kakhulu Hayi sizobona ayikhala Mtonto ayiqala indaba ama-album kamnikezo ngubane mangakhi Awu 7 Amalaba okay amalabatheka aholwa ubani aholwa uSminoff album yokuqala yomenzelwa ithini sithini isihloko sayo sisupheke sonke SMS Mgqumeni eyamuphi unyaka yabo 2010 Umtshengiseni Gwenza udlule emhlabeni esenama album amangaki isho mhlawumbe ngathi belawo 1920 lapho bakithi akufanani umbuzo wokuqala uthe 7 kahle impendulo u10 umbuzo wesibili uthe Smirnoff correct umbuzo wesithathu uthena i-album wrong igama le-album right ithi yini onayo and then umbuzo wesithathu osine njalo uthi 2018 wena uthe 2010 ayike okugcina bandla siyakupho noma uthe 1920 kahle u20 wama album okay okusho ukuthi kukunika ithini mark lakho ke out of 5 Duma kahle wase Friday namhlanje kuseni uthole 1 2 out of 5 2 out of 5 ngizokunika u.5 at least uthole 250% uphase kodwa ingathi manje siyaphasa na ngo40% impela uthini kubantu ke unyaka nje usuya ngokuphela kulenyanga kaOctober uyabona nje ukuthi uNovember musufikile hawo usuphelile unyaka umyalezo wakho ngalesi sikhathi eMzansi uthini
Ngiqala nje mhlambe ngicela ukuthi mhlambe abantu bengawuyeka umthetho mhlambe ufama amaski khona zobendawo bahamba kuzona beyifikele. Ngiphinde futhi ngicele nginxuse kakhulu abantu ukuthi bephathe kahle ekhathi kaDisember bengashayeli bephinde beqhube nophuzo. Bese ngiphinde ngicela nje kakhulu ukuthi abantu ngicela beqhubeke bengeseke le-azamelo ngiyikhiphile. Nabahleli bemicimbi futhi ukuthi beqhubeke futhi benginake ngendlela abanginake ngakhona bengisupport ngendlela abangisupporta ngakhona ukuthi njengamanje sebeyazi ukuthi awusabikho umcimbi lapho ngakhona uduma kahle. So ngiyacela nje kakhulu ukuthi bengangikhohlwa ngaso sonke isikhathi. Ngiphinde ngibonge futhi kakhulu nasemsakazweni omkhulu cause FM ukuthi ngeke ithuba elikhulu ngale ndlela le ukuthi mhlambe nami ngizwakale khona. Ithuba futhi noma ubani ngiyabonga kakhulu. Oh siyabonga kakhulu nathi Duma Kahle ukuthi wenza isikhathi ube nathi kusigiya ngengoma kuye ingosi yethu ethi sigiya nobani khonze lapho esigodini sakhe Friday ukhonze siyabathanda bonke engathi nealbum yakho ingaqhubeka kahle konke kube kuhle unyaka ungakapheli ka2021. Ngiyabonga kakhulu kukhona ubhuti wami okuthiwa uDola wangaphakathi ngoma uthela ngikutshela ukuthi ayithanda izwi lakho. Nayi le voice umtshela ukuthi ngisho njalo. Siyabonga. Somkhipha ke uDuma Kahle ngayo ingoma emnandi ethi akabuyanga ithwasa lekhansela. Mesibuya sithi 38 dollars umlalelo okhonzi kusemnandi ukuhlala nawe ungayindawo. Dlala mayithi unyaka nonyaka alikela mahala ngidlala mayithi